Uzenzile akakhalelwa. Uzenzile akakhalelwa, kepha kukhalelwa uzumekile. Ngiye ngathatha ithemba lami ngalibeka komunye umuntu. Ngathi yena uyilithemba lami. Bengazi ukuthi yena angahle aqede amathemba kimi. Ngalesikhathi ngiqala ukumbona uThemba wathi yena ungathemba kimi. Ngathi mina kuye selokhu ngaba khona Themba, angikaze ngabeka ithemba lami komunye umuntu. Wathi yena khululeka, khululiwe, ungathemba kimi. Ngempatho ngizokuphatha kahle, ngiyakuthembisa. Ngiye ngamphendula nami ngathi, Themba, thatha nali ithemba lami. Eqinisweni ubukeka uthembisa, ngingathemba kuwe. Themba, ngiyakuthanda nami ngingajabula ukuba ithemba lakho. Uye wasondela eduze kwami, wangikhulula qede wathi kimi, ngiyabonga khululiwe ngokungikhulula. Akuphelanga nsuku zingaki uThemba obelithemba wangimangaza. Uye wangibizela ekamerweni wathi, asizojabulisana njengabantu abathandanayo. Ngaphandle kokusebenzisa ikhondomu siye salalana. Uthe eqeda uThemba wangitshela ukuthi yena eqinisweni akanguye uThemba. Ungusathane uqobo ombethe isikhumba semvu. Empeleni yena ungumbhebhethekisi wegciwane lengculaza. Impela uzenzile akakhalelwa. Kukhalela uzumekile. Ngiye ngavumela uThemba wangena enhlizweni yami. Ngenxa yokuba namathemba ke Nkosi yami, nami sengingofayo njengamanje. Ngibonge kakhulu balaleli emakhaya ngokulalela lenkondlo yami. Lenkondlo ikhuluma ngomuntu oqhamuke azenze umuntu omuhle noma othembekile komunye ngenhloso yokuzuza something kuyena nokubhebhethekisa nje igciwane lengculaza, into engeyinhle. Lenkondlo ngibhalele kakhulukazi ukuvalelisa noma ukhalalisela lamanye amaqhawe akithi aziwa ukwazinzele, obeyaziwa njengepoet edume kakhulu, ikakhulukazi emhlabeni wonke noma iSouth Africa yonke. Njengamanje ke ukwazinzele uyashiya kule department yepoetry. Manje usuzobonakala komabonakude, sesizombona ko-SABC1. Usiyashiya manje indaba zokwenza izikondlo, usuyo actor. Into ebengiyithanda kakhulu ngokwazinzele ukuthi uyipoet ebithanda ukuzenzela into yayo ehlukile nokuyihayela izinkondlo zayo ngendlela ehlukile. Lokho ke kuyenzele noma kumakhele igama elikhulu nesasasa ebantwini bamthanda kakhulu. Nami kuyisifiso sami ukuthi ngelinye ilanga ngibe yipoet nje efika nezinye izinto ezintsha kule ndima yokwenza izinkondlo ezingafani namanye amapoet. Kungakho nje ngizibiza ngenkosi yosonkondlo noma ngenkosi yezinkondlo, ngoba lokho kuyisifiso sami ukuthi ngelinye ilanga ngibe sezingeni eliphezulu impela okudlula wonke amapoet. Ngakho ngisazoqhubeka nje nginijabulise ngey'nkondlo. Lokhu kuseyintwana encane nje ukuthi nje ngiyanibingelela bese ngivalelisa neqhawe lami. Ngiyabonga kakhulu babukeli noma abalaleli emakhaya. Niqhubeke njalo ngokungisapotha, niqhubeke njalo nangokungilalela. Ngiyatholakala-ke naku-YouTube. Uyasearcha nje uMluda Poet noma usearche i-channel yami uMlungisi Zwelihle Gumede, naku-Facebook Mlungisi Zwelihle Gumede. Inamba yami yaka-WhatsApp ithi 072 739 6973. Ngiyabonga.